uJesu Kristu uyinkosi. uNkulunkulu uyaphila. Komunye mhlambe ngezwakala kuyinto encane kodwa kimina kube isimanga. Kunekhompyutha engisebenzisayo yesikole engihlupha ilokhu ingihlupha kangangokuthi sengize nga-order enye. Manje angihlupha ngesikhathi esimbi, ngibhizi ngine-exam efuneke ngisubmit. Namhlanje ngiyiqedele ngisubmit. Manje inkinga yami ngibe ngisathe ukhona oqondene namakhompyutha. Manje ngithi ngiyakuyena kufike nje ukuthi awusangithembi yini, awusawathembi namandla ami. Ngoba kade ngiqale phansi, omunye wangi-advise ukuthi awuyicishe uyisiqalise phansi, uphinde uyicishe, awuyicishe uyiqalise phansi, lutho ikhompyutha ingasebenzi. Ngithi ngiyamfuna lo endleleni, ngithi ngiyakuyena lo oqondene namakhompyutha, kufika ukuthi usuthandazile yini, awungithembi na. Hayi, ngibuyele eklasini, ngikhiye umnyango, ngiguqe ngithandaze. uRoma 10:9 lo ngomhla ka-18. uNkulunkulu wenza isimanga. Uma ngiqeda ukuthandaza ngize kwikhompyutha ngi-onise iqale kahle, ivele isebenze. uNkulunkulu uyisimanga, uNkulunkulu uyisimanga. Komunye mhlambe ngabe into encane kodwa mina ngibabaza ubukhulu bukaNkulunkulu. Ngiyambona ngempela ukuthi uNkulunkulu uyaphila. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngibona entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Angathi kunomuntu nje ongitshengisayo ukuthi uyabona lana ukuthi kungcwele. Lo muntu ungitshengisa lapho ekubhabhadiselwa khona. Ngifuna bonke abantu babengcwele ababhabhadiselwa lana. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngibonga uNkulunkulu esukwini nje la izolo futhi sisi wami bekade ecela nje imali inyanga ephilile futhi ngimchazela ukuthi anginayo, bengingenayo futhi ekhona bengingeyise ebhenki. Futhi vele ngikhuleke ekuseni mangivuka ngenze nje umsebenzi ukuthi ngicede nje egcekeni, ngive ilizwi elithi hamba uyokhipha imali unike usisi wakho, ube sowukhipha no-R50 unikelele komunye umama. Ayi ngihambe ngiye edolobheni ngifakele usisi wami bese ngikhipha njengoba eshilo ngiyikhiphe nale ekuthiwe ngiyinikeze umama. Hayi ngikhuleke ngithi Nkosi uJesu, ngicela ukumbona lo mama if kunguwe ngifuna ukumbona namhlanje. Ngiyacela Nkosi uJesu, ngicele nje. Umama ngambona, ngamnikelela. Manje ngibonga uNkulunkulu ngoba bengilalela nje le nkonzo zikaBaba Mtsibande. Esontweni vele ngimamela inkonzo nje, ngizihlalele le nkonzo nje, ngizihlalele, benginganikeli nje, bengingazikhiphi ngisho 10. Xa ngiyibala le mali, hawu, imali ye10 le. Kade ngenyanga ngithola 1,500 engibambe khona itoko. Xa ngibala ngu-150, hawu, ile mali ye10 kahle kanene. Sengiyakhumbula ukuthi kanje esontweni kanene nakhishwa le 1 ufuna ukukhiphe R110. Ngimbonga kakhulu uNkulunkulu. Hey. uJesu Kristu yinkosi ekhaya kwaNsibande. Udumo kuNkulunkulu weliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ngiyanibongela kakhulu mama nobaba kwiziqu enisitholile ekholeji. Ngiyanibongela kakhulu. uNkulunkulu anigcine anibusise njalo nje. Nihlale nisipha amazwi asakhayo. Ngicela nje ukuphakamisa ukuthula nje ubufakazi bami. Ubaba esashumayela ngokuthi sabele abampofu. Namhlanje kuLwesibili ekuseni ngifikela umcabango ukuthi hayi ngithe ngithathe nawo R20 wami nami ngithenga amafruthi. Bengithi ngifuna ukudlula nginikeze omunye ubhuti engihlala ngimdlula njalo ekuseni mangiye emsebenzini. Kodwa azange ngimfice. Kwangiphatha kabi lokho.
ngase ngifikelwa ukuthi okay, sengizopha omunye usisi entambama ohlala ney'ngane ey'mbili emgwaqeni naye. So ebese sesenjalo ngisacabanga ngithi hayi ngiyakhuleka ngeJesu Kristu Inkosi, ngifisa sengathi ngingamfica lo sisi yazi ntambama. Hhayi ngisasebenza ngithe sengizoshayisa ngibizo undodana womphathi la ngisebenza khona. Athi hayi anginikeze imali. Mangithi ngiyabheka 500 ngithi uNkulunkulu muhle, ngiphakamisa nje ukubonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu angihambela phambili, wangibusisa ngaphambi kokuthi nje ama-fruit lawa engiwathengele ngithi ngizowanikeza lo sisi abengakafiki nokufika kuye ngoba bengingakashayisi. Kodwa mina sengithola isibusiso esingaphezulu ukudlula u-20 engithenge ngawo. Kodwa mina sengibusiseka kakhulu. Ngithi nje uJesu Kristu Inkosi, ngiyambonga uNkulunkulu. Phakamisa ukubonga okukhulu ukuthi ubufakazi bukhona bokuthi basabela abampofu nathi uNkulunkulu uyasizwa and bengingayilindelanga. Ngabonga kakhulu ngathi uNkulunkulu muhle ngey'khathi zonke. Ngithe noma ngimnikeza usisi ngakhuleka ukuthi nje uJesu Kristu Inkosi ukuthi naye asizakale kukonke akufisayo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngezikhathi zonke. Ngiyabonga uJesu Kristu Inkosi. Amen. uJesu Kristu Inkosi. Baba, ngiyakubingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela umndeni wonke wakwaNsibande. Ngibingelela abazalwane bonke besentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela abazalwane bonke basekhaya leZwi. Ngiyambonga uJesu bomphostoli ngomthandazo wangipha wona ngesikhathi ngicela ukuthi ungikhulekele ngizoya emsebenzini ngiplaniwe. Yaba khona kwathola ukuthi kuleyo group yokuqala kwaba ne-miscommunication, angangaphumelela ukuhamba. Kodwa kwesibili ngaphumelela-ke ngahamba ile besiye kuyo kule mpelasonto edlule. Masifika-ke khona ngampela-ke kwaba nenkonzo. Ngiyambonga uJesu ukungisebenzisa kwakhe. Ngangenawo amazwi noma izwi engashumayela ngalo mina, kodwa umnikazi wemphefumulo uye waba namazwi ukukhuluma nabantwana bakhe. Futhi ngangenawo umthandazo, mhlawumbe wawungaba ngcono ngokuqonda kwabantu, kodwa umthandazo waphuma emlonyeni, ngavula umlomo, uNkulunkulu wathandaza. Ngibonga ukuthi ngomthandazo wangenzela wona, uNkulunkulu wangenza ukuthi ngivule umlomo, yena wakhuluma amazwi, zashintsha ezinye impilo zabantu abebonakala bethinta amanzi amponjwana. Ngambuka uNkulunkulu sebeconfessa abanye. Ngambuka uNkulunkulu bethi nathi ma uNkulunkulu engasenza sikholwe, sifuna ukukholwa sifane nalo mama. Ngiyamdumisa uNkulunkulu osebenza ngawe baba umpostoli ukuze kusizakale thina nathi sikhule kwazini iqiniso, sikhule ekumesabeni uNkulunkulu. Inhlizweni yami nje kunalokho nje ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu osifundisayo ngomoya wakho oyingcwele. Ngiyambonga uNkulunkulu owangenisa kule group wasebenzisa umzalwane thizeni ukuthi ngibe segroupini ekhaya leZwi, kanti kuzosizakala mina. Ngiyambona uNkulunkulu engisize ehamba nami endleleni, engisebenzisa ngamandla than before. Yebo bebengiplana, kodwa-ke bebengangiplani izikhulu ezinama-degree, mina ngingena-degree. Ngambuka nje uNkulunkulu konke ukwenza ngokuhlela kwakhe nangesikhathi sakhe. Ngibonga uNkulunkulu ngawe, ngibonga umthandazo. uNkulunkulu asigcinele wena, akubusise nomndeni wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithi nje uJesu Kristu Inkosi, uJesu Kristu Inkosi. Amen. Sibonga kakhulu inkonzo enisiphe zona ngomcimbi wenu omuhle, busibonelo. Siyabonga, sibonga intshumayelo, sibonga ukuthi ikholo elinganamsebenzi fanele ikholo libe nemisebenzi. Upha abampofu kunawo. Siyabonga usifundisa baba ngendlela esimanga. Siyabonga nomcimbi wenu ube muhle ngendlela esimanga. Ngisalokhe hayi ngiphindesele emuva ngidlala.
Siyabonga ukuhlala kule ntaba endlu kaJehova lapho esithola zonke izinto. uNkulunkulu anibusise nigcine. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga nasekuseni. Ngibingelela umama Nsibande nobaba Nsibande. Ngibonga nje uNkulunkulu ngabazali bami. uNkulunkulu angivusele bona kulesi sikhathi. Ngiletha izibongo ngoba ubufakazi buhlala bukhona uma unendodana nobufakazi. Sibonga leli gama elinamandla ngendlela eyisimangaliso. uNkulunkulu kulezi insuku uliphakamise ngamandla eyisimangaliso. Libizwa left and right, linamandla. Ney'lingo zakhona linamandla. Siyabonga baba Nsibande. Yazi nje ngizophakamisa ukubonga. Ngiyakubonga baba Nsibande. Yazi kwenzeka izinto empilweni yami ebengazi ukuthi ziyobuye zenzeke. Kwenzeka izinto empilweni yami ebese ngigivaphile ngazo. Kodwa uNkulunkulu wazibonakalisa nguNkulunkulu. Ngiletha izibongo kakhulu uNkulunkulu, ngithi makakhazimuliswe ubaba uNkulunkulu ezulwini. Linamandla igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Linamandla leli gama. Sizoliphakamisa njalo. Noma kade ngifunda ezwini kuJohane athi uma nihlala kimi nami ngizohlala kini. Nkosi wakhuluma, inkosi uJesu yazi wakhuluma. Yazi uNkulunkulu encwadini kaJohane, uNkulunkulu siyabonga. Yazi angazi sithini, ngampela linamandla leli gama. Uyalifakazela encwadini nje uma uqala uJohane nje umfunde wonke, liyafakazelwa leli gama, amandla akilo. Siyambonga uNkulunkulu, makadunyiswe. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Sigcinele ubaba uNsibande, sigcinele umama, usigcinele iy'hlobo zonke ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, akabe nathi sizongena njena ey'nsukwini zamaKhrisimasi. Ziningi izinto ezenzekayo. Sihlale emkhulekweni, silibize leli gama emakhaya, sikhuleke nemindeni, liyazenza imangaliso. Amen. uJesu Kristu inkosi. Angibingelele ekhaya leZwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Baba ngithi angilethe nabo ubufakazi. Kuthangi ey'nsukwini nje bekade ngingalali, ngiphathwa iqolo, ngikhuleke kodwa ngingaqini ithemba ngibuye ngililahle. Kuthena ngabe ngicela umkhuleko uwe baba Nsibande, wangiqinisa, wanginika umkhuleko, nami ngakholwa. ngowaseRoma 10:9. Kuthe izolo ngakwazi nokulala, kwasilanga lanamhlanje ngakwazi nokusebenza ekhaya. Sengiyezwa impela ukuthi cha, sengibuyele esimeni. Ngithi baba ngibonge kakhulu ngoba ngibonile ukuthi ngokwabaseRoma 15:1 lithi izwi, kepha thina esinamandla sifanele ukuthwala ubuthakathaka abangenamandla, singazithokozisi thina. Ngibonge kakhulu ngomthandazo onginike wona baba Nsibande. Ngibonga kakhulu nesikhundla okhethelwe sona uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Mkhulu ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu. Ngiyacela mkhulu ukudlulisa ubufakazi ukuthi emasontweni adlule ngangiya esikoleni somntwana ngokhokha i-school fees. Ngisahamba ngihlangane nosisi hamba ngemoto, wathi cela ngikhiphe ama-earphone endlebeni, phambili kunobhuti abasabisayo. Ngihambe ekhoneni ngiwakhipha ama-earphone. Mangifika ayibo bayasabisa ngempela, sengithukile. Ngibabingelele ngidlule, ngifike esikoleni ngixoxela umuntu osebenza khona, athi njengoba ngingene la esikoleni sebeyazi ukuthi ngisazobuya, bangilindile. Kumele mase ngihamba ngingasahambi ngakhona nginyuke, kuphephile futhi ngakulelo side. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu mkhulu, ngibona ukuthi hhayi, la bantu bakhulunyiswa uNkulunkulu nje. Ngaphepha kanjalo ngalelo langa, ngambonga uNkulunkulu. Bese esikoleni mkhulu bathi akuvele ukuthi umntwana usikhokhile i-school fees sakulo nyaka. Hhayi, ngidideke kakhulu, ngithuke, angibonise i-list yey'ngane ey'khokhile. Ngithi mina kodwa i-list lena kungenzeka ukuthi mhlampe igama walimisa ngephutha. Mase ethi hhayi uya-odithwa, bengeke kuze kwenzeke, akukwazi.
ngidide kakhulu ukuthi kushuthi mina ngafaka wrong i-account number. Ngihambe ngiye ebhenki lami ngifike ngibuke i-bank statement ukubona i-date. Ngibuye ngelinye ilanga esikoleni ngisho ukuthi ngiyacela bandla, ngicela bangibonise i-bank statement. Mase ngibonile ukuthi ayingenanga ngaleli langa mhla 14 November, ngizobe sengibona ukuthi hhayi-ke angikhokhanga ngempela, futhi kwenzeke iphutha kimi. Ngiphindele bathi usazokhuluma no-principal. Then ngiyakhuleka, ngiphindele ekhaya ngikhuleka kuNkulunkulu ukuthi Nkosi, ngiyacela kungabi kanjalo ngoba le mali yayingaveli ngisho kumina, yayivela kuma. Shuthi futhi manje sekuzomele ngiphinde ngicele uma ukuthi ayikhiphe le mali. Ngiyacela Nkosi kungabi kanjalo, ngingabi kuleso simo leso. Ngenzeka kanjani uNkulunkulu wami ukuthi futhi ngalela langa kwakuwusuku lokuqala ngihamba ngimboza ikhanda lami. Kwangenzeka Nkosi ukuthi uvume ukuthi sitha singidide ingqondo ngifake wrong account number. Ngangididekile, inhliziyo yami ibuhlungu. Ngihambe ngesikoleni ngelinye ilanga. Mase ngifika futhi esikoleni, hhayi sekuyavela ukuthi umntwana wakhokha. Bathi kuyavela ukuthi umntwana ukhokhile. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu, ngamdumisa, ngangijabulile. Sengingasenandaba nokuthi ngihlukumezekile ngenxa yaleli phutha, kodwa ngaba nokubonga nje okukhulu, okukhulu, okukhulu. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela baMsibande nomndeni wonke wakaNsibande, ibandla likaNkulunkulu nomaMsibande. Ngiyanibingelela, ngizonika uNkulunkulu udumo, ngizonikeza uJesu ehlele esihlalweni sakhe sobukhosi udumo. Baba, ekuseni nemini namhlanje ngivike itshe elikhulu ngohlobo lwesimanga beliza ngesipidi. Angazi ukuthi ngiwatholephi umqondo wokuthi ngiphakamise isandla. Ngibone sengiphakamise isandla, lafika itshe lashaya esandleni labuyela emuva. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba mhlampe baba ukuba lishaye esweni, ukuba lishaye noma ikuphi ebusweni bami, leyo ndawo belizokhetha ngabe sikhuluma okunye. Mhlampe namhlanje ngabe anginaso, ngabe mhlampe anginazinyo ngabe likhishwe yitshe nje ngendlela itshe belinesindo ngakhona, lishaye esandleni laphumela phandle. Futhi ngiyambonga uNkulunkulu. Ibuhlungu imini layishaye khona, kodwa ngiqonda into yinye ukuthi ubuhlungu engibizwa njengamanje baba afani nobuhlungu ebengizokuzwa ukuba liye ebusweni itshe. Ngiyambonga baba uNkulunkulu, ngiyambonga, ngiyambonga. Isaiah 54 verse 77 ubungisendele wona baba. Ngiyawubona usebenzile namhlanje. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, mandibulise kubaba uNsibande nomama uNsibande ngelihle igama lenkosi, amen. Ndibulise abantwana bakaThixo ekhaya leZwi bonke nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngelihle igama lenkosi, amen. Tata, ndithi mandidlulise umbulelo omkhulu ngokungangenzisiyo. Ndandicele ungena emkhosini ka-21 days, namhlanje ndigqibile. Ndibulela umkhuleko owandenzela wona owawunamandla kakhulu. Ndifuna ukuzisa ufakazi ke baba obuthi ngo-day 1 nje ndingenile emkhosini endandikucela kuYehova okunye kwakho, ndavele ndaphendulwa nje kwangosuku lokuqala apho umntwana wam endandimcelela kuNkulunkulu wayengasafuni kwakuhlala nalapha ekhaya, ehamba elala apha emizini yabantu. Wavele wabuya nje wenza isimanga, wavele wabuya wazothetha phaa kum ngala day 1. Wathi, mama, ndibonile into yoba imimoya engendawo izama ukudlala ngam, andizuphinde ndiyenze le nto mama ebendikade ndiyenza. Ndambonga kakhulu uNkulunkulu, ndamdumisa ngaloo nto. Wavele wafika nje wathetha konke nje kunanamhlanje, oko esenza yonke into. Uyakwazi ukubona izinto efanele uyazenza ekhayeni, uyavalela wenza yonke into ungumntwana. Siyakhona nokumthuma kanti besesingasamthumi kakuhle. Ewe, yena uyathumeka but ubengahlali kakuhle kwalapha endlini.
vele singamboni nje iveki iphele, umane efika nje xa izodla vele aphinda anyamalale. Kuthe ngo-day 18 ndathi ndiphekile apha, kwavele kwabuya imbiza inalowo manzi abilileyo yathela apha emilenzeni yam nasezinyaweni. Kodwa uThixo esimkhonzayo ekhaya leZwi ndiyambulela kakhulu. Kwaba ngathi kukhona into ehewula lo mlilo. Ndathi ndisajonge njalo athi sendithelekile apha emilenzeni, kodwa zange ndive kwanto. Xa sekufika phaa enyameni zange ndithambise kwanto, zange ndive kwanto. Ababekhona bandibukela bacingela into inoba nditshile, kanti hayi, anditshanga kwamna. uNkulunkulu uye wawususa laa mlilo lowa ngegama nangegazi likaYesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli, ngiyakubingelela baba nomama egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba uNtsibande, nje enhlizweni yami sekunesikhashana kunabo nje ubuhlungu engibuzwayo. Lokhu ngizwa ubaba echaza ngombhabhatiso, echaza ejulile. Kwaba khona nje enhlizweni yami imibuzo eminingi engiyibuzayo ukuthi engabe thina-ke sasibhabhadiswe abantu abanjani. Sabhabhadiswa futhi baba singazange savuma izono njengalokhu ukwambula ukuthi isono usidalula kanjani, ususe emsukeni waso. Manje nje baba, nje nginabo nje ubuhlungu enhlizweni yami ukuthi Nkosi, mina kuwe nginjani uma kwenzeka konke lokhu, ngoba impela baba kunjengoba nje uchaza. Nanokuthi nje baba uNtsibande usakhuluma ezijumaleni oyishumayelayo, kukhona nje nobuhlungu engibubonayo, engibubukayo, engiyibona nje phambi kaNkulunkulu sikwenzile konke sona, senza nje ngokungaqondi nokungambulekelwa ukuthi kufanele sibe njani uma ngabe sima phambi kwabantwana bakaNkulunkulu. Manje ngiyabheka nje ukuthi awu Nkosi, sihawukele Nkosi, senzele umusa, usixolele, ngoba ngiyabuka ukuthi usumi phambi kwabantwana bakaNkulunkulu njengoba siba semabrentshini nje sikhonza nabazalwane. Ubuse uyabheka nje ukuthi uma kwembulwa kanjena, Nkosi, mina ngikuphi engikwenzile nje kwakuthokozisa phezu kwakho konke lokhu. Manje baba, ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi angisize, angithethelele, angixolele. Ngiyaxolisa, ngiyaphenduka. Kuningi nje okwambulakalayo, ngoba noma umfundisi sekusemanzini uyobhabhadiswa, awusuke ungamazi ukuthi uyihlobo luni lo muntu. Manje nje kuningi nje baba, kuningi. Kodwa-ke nje ngidlulisa amazwi okumbonga uNkulunkulu ukuthi ngisaphila, ngisekhona. Kufanele ngiphenduke, ngivume phambi kaNkulunkulu ukuthi cha, lapha sihambile senza, kodwa senzanga kahle ngenxa yokungaqondi. Baba, siyabonga, uNkulunkulu akusiza, akukhulise njalo izambulo usuku nosuku, umbuleke izinto ezintsha. Nomuntu ayikhumbulayo ezinye okunye ukwenze ngenxa yokunganaki nanje ubuthakathaka. Kodwa nje uNkulunkulu uyasenzela umusa ngani, nomama naye ngokunjalo. Hawe esehlabelela Nkosi emfihlweni kamama ucele, mfundisi kaSicele, esehlabelela umama wayengangivuseleleka. Siyabonga kakhulu baba, siyabonga. uNkulunkulu anigcina, anilondoloze, uNkulunkulu anithwala, anitshathe. Ngiyabonga kakhulu baba, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba uNtsibande, ngiyabingelela. Ngibingelele nakumama uNtsibande, ngibingelele ekhaya leZwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyaqala ukuletha ubufakazi selokhu ngangena ekhaya leZwi. Sengiyabona ukuthi lokhu okwenzekile sekuyikhona okungiphoqayo ukuthi ngikusho ubufakazi. Baba, ngigulelwe umfowethu ngendlela eyisimanga. Wagula waze kwaba ukuthi usehanjelwa nawumqondo. Ngamkhulekela, ngamnikeza umkhuleko, ngamtshela ukuthi ngaso sonke isikhathi avule kwabaseRoma 10:9. Alalele noma ungasavuma akhulume, kodwa alalele nje. Ngabuye ngamtshela ukuthi asho uJesu Kristu inkosi noma kunini mayithola isikhathi. Wakwenza lokho, wangilalela. Ngabonga kakhulu ma ivuma. Ngendlela wasegula ngayo bese bona ngisho izinto esingayiboni thina.
ngamtshela ukuthi uma ubona lezi zinto ubothi uJesu Kristu inkosi. Ngamkhulekela, sawukhulekela umkhuleko wabaseRoma 10:9. Uthe ngisengimbuza kwesinye isikhathi wathi akasayibona izinto, wagula waze waya e-ICU, wagula. Ngamkhulekela ngimtshethi nakhona uma sekwazi ukunyakaza avule kwabaseRoma 10 alandele lokhu okukhulekwa ubaba Msibande. Nangempela wakwenza lokho. Izolo bazalwane ngiye ngambona efika ekhaya, inhliziyo yami yajabula. Ngambuza ukuthi uyazi uvuswe yini, wathi sisi ngiyawukholwa umkhuleko wakho. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga nobufakazi engihlezi ngibuzwa kubazalwane okunginika ithemba nokuqina nokuphikelela ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyafisa ukuhlala ekumethembeni, ngiyafisa ukulisho leli gama noma kukubi noma kukuhle. La ngiphaphama ebusuku ngikhulume ngaleli gama uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyakubingelela emini, ngibingelela ngibingelela umndeni wonke wasekhaya kaNsibande, ngibingelela abazalwane bonke abasekhaya leZwi, abazalwane abasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyanibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithi angithule ubufakazi obenzeke last week. Kuphume isimemezelo sikhishwa amaphoyisa nawomalume abathwala iy'ngane zesikole. Kunento ehlelwa yiy'ngane zesikole ezikoleni zangakithi eBhulwa nezaseDonnybrook. Kusho ukuthi kuzolwa iBhulwa neDonnybrook izikole last week nguLwesine. Ngithi bekuLwesine usuku obelinqunyiwe ukuthi kuzoliwa, bekunempi enkulu nje yey'ngane zesikole. Siyambonga kakhulu ubaba uNkulunkulu omangalisile ukuthi leyo VN ifinyelele kuthina sabazalwane. Sakhuleka abazalwane, sayichitha leyo yinto, lowo moya nje. Iy'ngane ebeplaniwe izikole beziwu-4 ebekufanele zilwe zonke, asazi ukuthi bekwenze njani, kodwa uNkulunkulu nje wamangalisa kakhulu. Baba, nje leyo mpi ayizange zibe khona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyambonga uJesu silalelayo. Uma sicela kuyena siye sakhuleka kakhulu uNkulunkulu, sicela ukuthi leyo mpi ingaphumeleli. Siyambonga kuNkulunkulu ukuthi ngempela uNkulunkulu ungenelelile. Siyaqhubeka sikhuleka, sibakhulekela abantwana bethu. Khona isikole kuthiwa idingeka ngala ngakithi njalo mebeqeda iphepha abantwana bayalwa, kubuya abantwana abangaphandle kuzoliwa. Sisemkhulekweni nje omkhulu ukuthi uNkulunkulu ayichithe leyo nto, lowo moya esingakwazi ukuthi uvelaphi kubantwana. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu oye wanqoba lokho obekufanele kwenzeke last week. Sithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngidlulisa ukubonga kakhulu kuNkulunkulu imisebenzi yakhe emihle angenzele yona. Ngimbonga nje uNkulunkulu Baba, ngicisho ngaba sengozini enkulu yemoto kunye nomndeni wami. uNkulunkulu emuhle wangikhipha kuleyo ngozi. Sisahamba endleleni, ngimuntu omusha ekushayeleni. Sisahamba endleleni, athi ongisizayo asihambe masinyane ngoba uphethroli umncane, sikhanyisa usukhanya ngelanga. Sisahamba endleleni sikhuphukela ezintabeni endaweni edonsayo. Sithe masehla imoto yavele yahamba babe ngasakwazi ukuthi ime endleleni, nami ngasakwazi ukuthi ngiyikhontrole, yabheka ezansi. Kusenjalo yahamba emahlathini, siyalalisa iy'hlahla. Kuthe esihlahleni sokugcina kunedamu ngaphansi, yama imoto. Umusa kaNkulunkulu mkhulu angenzele wona. Ngiyabonga kuNkulunkulu. uNkulunkulu mkhulu, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Namhlanje ekuseni ngivuka nginokuthula okumangalisayo, akaze ngibe kanje emoyeni wami.
baba ngijabulile at the same time. Angikaze mina ekuseni kanje ngijabule kanje, ngisho ngathiwa futhi liyaqhubeka usuku ngiyajabula, akaze ngike ngijabule kanje empilweni yami. Nakhona uma ngithi ngiyayibheka into engijabulisayo, into ephathekayo, ayikho. Uma ngithi ngiyabheka ukuthi yini engiyilindele, ayikho into engiyilindele, ayikho imali engenile ku-akhawunti. Nginokuthula, nginokujabula okukhulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyayibonga kakhulu iNkosi uJesu Kristu. Ngempela uJesu Kristu uyinkosi. Uma nginokuthula kanjalo, kunecule engalizwa kanye kwi-voice note ayithunyelwe ubaba enkonzweni ayekade isentabeni yendlu kaJehova. Lisho nje emoyeni wami leliculo lithi, yebo lona limnandi-ke ilizwi lokuphila, lithi singasindiswa ilizwi lokuphila, liyasingcwelisa, lisijabulisa, ilona-ke limnandi-ke ilizwi lokuphila, ilona-ke limnandi-ke ilizwi lokuphila. Yebo ilona-ke limnandi-ke ilizwi lokuphila, ilona-ke limnandi-ke ilizwi lokuphila. uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wami, ngiyabingelela nomama wami egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngithi haleluya, haleluya, haleluya. Makabonge uKristu Jesu inkosi yethu nge-achievement kababa nomama wami. Ngiyamangala nje ukuthi uNkulunkulu uzosivalela la kule weekend ukuthi sikhulekele ubaba nomama singazi lutho. Mhlawumbe-ke kungenzeka nabanye abantwana bakaNkulunkulu kwenye indawo bekhuleka, kanti uNkulunkulu ku-same weekend uzobe baba evezela umhlaba wonke icebo nentando anilethela yona emhlabeni. Ebusuku-ke namhlanje uNkulunkulu uyangikhumbuza umbono engawubona ngonyaka odlule. Ngibona ngifika entabeni, ngithi ngawushera kubaba, ubaba egqoke ijazi, academic gown eyayisilva, entanyeni egaxe ibhande elaligold, egraduate-isa ubaba ama-doctorates. Nami ngingathi ngiphethe ama-certificates awu-2. Ngawushera kubaba lo mbono, ungikhumbuza lo mbono uNkulunkulu okuphuma lapha entabeni, abantu owawubagqokisa baba ababegqoke amajazi a-red e-doctorate. Aphinde uNkulunkulu wangikhumbuza umbono wefemu enkulu eyayingabonakali ukuthi emasayidi onke igcinaphi. Lathi izwi ubaba uyena umeneja lefemu enkulu. Sengiyabuka manje ukuthi kuyafezeka manje na ku-YouTube position ukuba u-director college. Maningi ama-doctorates, ifamily yasekhaya ezulwini baba. uNkulunkulu akubeke kuyo. Ngivele ngabuka i-assignment uNkulunkulu anginika yona, asinika yona yokukhuleka ngey'khathi zonke, ukuthi uNkulunkulu akuthwale, akuvikele, akubiyele ngey'khathi zonke. Baba uJesu Kristu uyinkosi. Amen.
uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama nomndeni. Ngibingelela abazalwane ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osasigcinile. Sibonga kakhulu ifundiso ikababa, sibonga imkhuleko. Siyamphakamisa kakhulu uNkulunkulu ngabazalwane bakwabamtsibanda abasikhulekelayo, esinxusela ngokukhuthala nangothando olumangalisayo. Sibonga uthando esilibonayo bazalwane ekhaya leZwi. Ngike ngakhulekela omunye umama benomkhuhlane lele phansi. Emva kwesonto ngithe sengiphinde ngimbheka ngamthola ukuthi usesindile, useyaphila. Ngamangala kakhulu naye futhi ubemangala ngoba ubegula ngalendlela lele phansi, ngingavumi nokuthi enzeni sebuya kwadokotela. Ngoba ukumbheka kwami okwesibili ngithe ngiyaphinda ngiyambheka, wathi ubona sengathi sekuphela amaphilisi uzobuya aphindele. Hhayi, ngakholwa ngase ngithi naye hamba noma ungaya esibhedlela-ke manje ngoba usuyile kwadokotela. Kuzo lezo nsuku nje ngingakapheli isonto wathi hhayi usephilile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngaphinde ngaya esibhedlela komunye obesegula kakhulu. Sashona uRoma 10:9. Sakhuleka saye saphinda kabili, ngamenzela nomkhuleko ubaba wasenzela wona ngomhla ka-18 Meyi. Hhayi kuphela isonto-ke kuye kwelesibili isonto, hhayi ngezwa kwathiwa usesenkosini. Nomunye futhi engiphinde ngaya ekhaya lakhe ngiyomkhulekela, ethi nje useneminyaka unokugula okungapheli. Useke waze waya ekhaya wayohlaba eyocela nje ukuthi asinde kulokhu kugula okungapheli. Hhayi ngamnika abaseRoma 10:9, ngakhuleka naye ngamshiyela. Kodwa ngathi ngihamba nje wathi yazi sengiphilile, kusho ukuthi ubuzongiphilisa. Ngaphinde ngahlangana naye nengane yakhe yathi nje umama nje usesindile. Uyasho namanje ukuthi hawu kanti umakhelwane wami wayezongiphilisa. Uthi nje akasakhali ngokuthi uphethwe inhliziyo, wayehlala ehlushwa inhliziyo nezinye izifo nje bese ziningi egazini lakhe. Ngiyamphakamisa kakhulu uNkulunkulu ngezwi lakho olumelayo. uNkulunkulu uthembekile bazalwane, izwi lakho uyalimela. Siyabonga kakhulu ukuthi ekhaya leZwi sifundiswa ngezwi kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Nkosi kade ngikhombisa ngombono kungathi kusendlini enkulu, kodwa bekunamabandla ahlukahlukene. Okuthe ngisahamba ngibuka ukukhonza kwamanye amabandla ebekuleyo yindlu ebinkulu. Ekugcineni ngafika la khona sengibona abazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Ubaba ubemile phambili njengalokhu izwi encwadini yabaseFilipi chapter 3:17 lithi, ngilingiseni bazalwane nibabhekisise abahamba njengathi esiyisibonelo kini. Ubumi phambili njengokuthi uthi akuhanjwe sikubuka ukuthi wenze njani. Kodwa bekusendlini phakathi, kungukuthi njengomuntu olidayo okumele ehambe kahle ukuze laba basentabeni bebukele ukuthi kuhanjwa kanjani, inkosi ithi asenze njani. Ngase ngibona ngikhonjiswa ukuthi akufuneki ukungcola entabeni yendlu kaJehova. Ngikhonjiswe kungathi khona abangene nodoti, like makuthiwa abantu babephethe amaphepha, ama-chips, amaphepha amanye ungathi ama-exercise. Ngakhonjiswa kufanele besuse konke lokho kungcola, ngoba
endlini entabeni yendlu kaJehova akufuneki nokuncane ukungcola. Ngabona sekukhona obephethe i-refuse bag ewubutha lowo doti ewususa ewucosha ngayibona nami ngisuka ngilekelela ngiwucosha udoti ukuze kuhlale kuklini njengalokhu sifundisiwe ukuthi akufuneki kungene ukungcola entabeni yendlu kaJehova. Fanele kuhlale kuclean, sihlale simesaba uNkulunkulu, sibe ngcwele njengalokhu naye engcwele. Elithi izwi likaNkulunkulu encwadini yamaHubo chapter 19 verse 9 lithi ukumesaba uJehova kuhlanzekile kume kuze kube phakade. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba nomama Nsibande, ngiyabingelela ekhaya. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda kakhulu ukubonga uNkulunkulu ukuthi empilweni yami ngimbona emuhle emusha njalo. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngabhalela ubaba ngimtshela ukuthi nginenkinga ngifisa ukuthatha 3 days. Ubaba wathi cha, angithathe u21 days ngenxa yobunzima benkinga zami. Ngempela ngamthatha u21 days. Ngiyathanda kakhulu ukumbonga uNkulunkulu. Enye yenkinga zami enganginayo ukuthi ngangikhulekela abantwana abangasebenzi, umntana kamnakwethu bengasebenzi, nabanye nje abaningi nje bangasebenzi. Yazi lo mntana kamnakwethu bengasebenzi ngalendlela ukuthi kade aqede esikolweni, kodwa nje wayefundela i-auditing, waphinde futhi wafundela i-teaching. Emva kwalapho-ke wahlala-ke impela iminyaka akwazi kwasebenza ulasibhoni wakubo. Kodwa ngithanda ukubonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi yeyi, umntwana nje last Monday uqalile ukusebenza, bamthathile noma kuyi4 months ibambele omunye uthisha. Kodwa nje lokho nje ngike ngambuka uNkulunkulu ngelinye ihlo ukuthi hey, uNkulunkulu uyawenza umehluko empilweni zethu. Futhi ngithanda ukumbonga uNkulunkulu ukuthi hey, ungene emkhosini bazalwane uyawenza kakhulu futhi umehluko. Mina bengazi ngempela, bengingazicabanga ukuthi ngizokwazi ukuthatha u21 days. Ngihlala siqala nje ngamthatha u21 days noma namanje futhi ngimthathile u21 days and hayi ukugula futhi into nje ehlukene kakhulu nami. Ngiyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Ngangigula but ngiyaphila egameni likaJesu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithi angithole ubufakazi baba, uNkulunkulu emuhle. Ngisalalela ubufakazi nginenkonzo yokupha ngilalela inkonzo ngibe sengilalela ubufakazi. Manje kuziphendulekele baba ukuthi uNkulunkulu wavele ngadilithi imeseji ebeyihambisana nakho lokupha ukuthi kumele siphe abasarawundile umuntu uma eswele. Ngingenalutho nginjalo, iyona nkonzo engikhule nayo ukuphana. Ngiyaphana kakhulu ngize bonakala ukuthi ngizoxabana ngisho nabantu engihlala nabo baba. So ngize ngagcina sengiyeka isonto ngiwumuntu omubi, ngaba umuntu omubi ngisho kumfundisi ebe umfundisi wami. Kwatholakala ukuthi ngizoxoshwa esontweni ngoba nginalo musa wokupha. Engigcine sengisho ukuthi angeke ngikwazi ukungamnikezi umuntu nokuthi kungangeni umuntu endlini ngoba naku ngithi akakholwa. Kuthiwa angingalikhulumi nabantu abangakholwa.
inkonzo yokupha baba iyaphila kumina kakhulu. Ngiyabonga baba wami nothando olumangalisayo engimthanda ngalo. Ngiyanibongela baba, niyakudeserva okuhle. Angikaze ngikhulile, angikaze ngimbone umuntu ophiwe njengawe baba. Siyabonga kakhulu. Nendlovukazi ibisagraduate kanjalo. Siyabonga kakhulu baba wami. Ngiyafisa ukuthi nami ngabe ngimbonile ku-YouTube ukuthi manje angakakwazi ukufikelela. Nginithanda indlela emangalisayo, angazi ngingakhuluma ngithini. Ngiyabonga kushintshile impilo yami ukungena kwami ekhaya leZwi. Baba ngiyabonga, angiphezi baba wami. Jesu. Ngiyabingelela baba uSibande nomama umndeni wonke egameni likaJesu nebandla likaNkulunkulu lonke. Ngithi angilethe nami ubufakazi ukuqinisekisa impela ukuthi leli igama lethu uJesu Kristu inkosi linamandla. Ngeke ngalibona iy'nsuku zilandelana 3 days, izwi lihlome libe libi liqala ukuduma. Ngiphume ngilikhombe ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Hayi livele lithule baba, livele lihlakazeke. Laphinda nangakusasa lezinto efana naleyo, kaphinda ngezinto efana naleyo. Ngalichitha selimnyama bonke libi liza kabi, kodwa uNkulunkulu avele alihlangule efuna ukuveza amandla akhe amakhulu ngaleli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Yambonga uNkulunkulu baba uSibande. Hayi imisebenzi enziwa uNkulunkulu ngawe iyammangalisa. Siyambonga muntu kaNkulunkulu. uNkulunkulu akuthwale njalo, akugcwalise njalo ngamandla akhe. uJesu Kristu inkosi. Amen.